Dali wami. Nabo bongane phambili ndoda. Sebaba ukhethe. Kwazi ukupheka namuhla. Ngoba ngitshela mina. Oh, uyazi. Hawu ba ukukhuluma nani la. Mina sengikhethile ndoda ngibambela nami. Yibe uyaphila sisi. Yebo ngiyaphila phela. Ngabe intokazi ingubani igama? Igama lami ngu-Amanda. Wow, Amanda Black. Eh laze lakufanela lelo gama. Ngiyabonga. Konje ngizothi mina ngikhuluma nabani? All right. Hayi yonke ngaba ngibiza uJezi kodwa noma ngibiza uNjeza. Ay okay, ngiyakuzwa Njeza. Okay, yazi ngibheka Amanda kunento eme kanjena la. Sona siphi isitori okhuluma ngaso? Ngikonile, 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 ngikonile. Xola, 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 ngokukuphula inhliziyo. Baby ngicela ungizwe, ngiyazi ngikonile. Ngokukuphula inhliziyo. Impela noluhlu Amanda uyamqoma uNjeza. Hayi nami angazi ngiyasibuka kanjalo sisi wami. He ah, hayi soke sibone ukuthi uthando lwabo ngempela lokwenzeka yini. Kanti vele Amanda ubonani kuye nje? Uthi ngiyazi mina noluhlu ngoba nami angazi lutho, angazi. Ngifuna ukubuka nje ukuthi ngempela loqhubeka nothando ngoba phela akamthandi. Cha nami ngekho ngifuna ukubona kahle ukuthi zishaphi. Asike simlinde soke sizwe ukuthi ngempela damtshela ukuthini. Umthembiseni futhi. Ngiyafa nje kuze. Asike simlinde. Uzoqala-ke noluhlu umbuzo. We Amanda. Uyini nanje? Hayibo. Phela umbuzo ngathi nyofo nyofo. Sis. Ushiswa yini? Uyamthanda? Eh, Umthandelani? ngimthandelani? Umuntu wawabuza ukuthi ngimthandelani nomunye umuntu. Amanda, mina ngikwazi ufuna laba abahamba ngamapholo. Manje lo abahamba ngenyawo ufunani kuye? Hayibo mama. Mana ngichaze uzomnika. Noluhle, naki indaba zakho oh. Ngiyazi noluhle ukuthi lo uzomyeka Amanda uNjeza ngoba ngiyamazi vele ukuthi akamthandi ngoba yena ufunani laba bahamba amapholo. Ngiyakwazi lokho. I mean, uzwe ngami ukuthi angimthandi. Ngiyakwazi owakithi sisi ngiyakwazi lokho nje ngikwazi kahle ukuthi wena nje uzomyeka. No. Hey! Ngizommangaza. Amanda wena. Sile ngane lapha kuwe. Iwe ndoda ngiyaqala ukuthandwa ingane kanje. Hey, Ah, sengiyabuka nje mina nje ngimosha isikhathi sami lapha ngabe ngayidlulela. Ngiyakubuka nje ubhayiza lapha. Uthi ingane ziningi kangaka wena. Awuthatha ushiye yodwa nje. Lo jabona ndoda mina eh ngakhuliswa ngenye indlela. No, usho ushaya ngey'nhlelo. Shaya ngezinye indlela yabo nje into engahlelekanga nje. Alright. Hayi manje walibamba wena ekhandleni. Hey. Ngiyakutshela wena ubonanga kahle wena. Hawu.